isigameko nje esinzima impela esangehlela. Yabona la mawuhamba ngo-freeway engathi uye Mayville. Yeah. Khona leli bridge leli la mawuzochezuka uyoqhamukela ngale garage leli ngicabanga ukuthi lino-spa noma linobale la garage. Kodwa la garage elapha eMayville lino-BP eceleni. Mawuzoqhamukela kulona naleli bridge elilaphezulu. U-freeway la phansi. Futhi sisuke eMaskandi. iMaskandi yayisalapha Eastern Cape Rank. Yayisangalapha esayidini. Sisuke eMaskandi la Mphethe omunye umfethu la u-accuse u-one man sisuka naye Waterloo sisuswa amacala vele sasikade sihlangane Verelem naye. From Verelem sagcina sesihlala eWaterloo, from Waterloo so akukho ke la uhlala khona uma uyiphara mfethu ngoba uthi usahleli ukususa itofu futhi usahleli ukususa itofu ngoba phela ufuna ukusupport habit yakho yabo habit yakhe supportwa ngecala. Yabo so sisuke eMaskandi sekule day o4 sithi hayi siyohlaba athi accuse asamsohlaba lephezulu yabo. Kithi mina mfethu angaze ngiye lapha kuhamba nathi nayi ngiyakhipha siye sihlabe lapha yabo leyo nto ayisi mampela sami sidonse sinyoke sithi masifika lapha phezulu masise bridge sihlangane nomunye nje ubhudi nje ugqoke nje kahle yabo ugqoke formal nje yambona uyiphumela emsebenzini athi one man ayisiyamthatha ngithi athi ayisiyamthatha awusuke epheqeza pak aleli lahla lipheqeza la yithuthuzi nje mfethu into engasebenzi yakho kahle ukuthusa nje yabo leyo bayipheqezele na phela bande lo razo chokodongeni so simngene emaphaketheni sivuke nefoni sivula isikhwama lesikhona isikhaftini lahle lapha lena keep uwallet womuntu ke thina bese ngawuthathi bese uvula sikhipha into esifunayo sikunikeze uwallet wakho because amakhadi nani no ID siyazi kuhlala into ebalekile kuwallet yakho uwallet womuntu bese uvula sikhipha imali sikushaye ngawe ebusweni yabo ayisuke suvula sithi mase khona imali o250 la ya yona idonsa hayi idonsa igrand sivoni sinosisuka kuyena yabo asibaleki ke thina masisuka estofini ngoba kuyajampisa yabo suke nje kuyena siwalke sesiyabuya siza ngale siqhamuka ngakhona usuke silandela lo muntu vele naye uya la esesiphindela ngakhona suke silandela yabo nje besilandela uhamba uyasimemeza athi uyaphenduka one man eyifusekwe nazokushaya ngo1 yabo izwa lebokulu iyathetha kancane iphinde ithi nabo bengibamba inkunzi kanti la wena mfethu khona abafana bamlapha phezulu ebridgini labafana bahlala kulezindlu lezi ezingale ngaphesheya ngazi negama le yandawo but lapha ko Musgrave bahlala lapha labafana yabo basuke bamemeza abanye lapha yasathi singanakile sisawoka nje mangithi ngisathi one man ishubile ndodo mfethu buka lapha ngaphesheya emangithi ngithi nasi intwana zehla ngomgaqo lezi intwana ezihlala ema-rest lapha zehla ngalo wamgaqo ngale zifuna manje ukuzosivala ngaphambili yabo leyo avathi one man hayi khulileka bayongena lapha kulela bridge asive sishone phansi la leyo sishona phansi sizowela ku-freeway sixhumela ku-freeway sekuntambama pick imoto ithe hayi basuke bebamba ukuthi naku sithi siyafohloza hayi bavele basuke bamemeze nabo ekuve kusuke linye iqulu ngala besiphosekela phansi sigudle la ku-freeway njengoba sigijima neyimoto la naphe ziyabamba ukuthi sisestofini yabo abanye babuye bafuna ukusinika yabo leyo nto manje ukuthi kunodonga la likakhonkolo yabo ukuthi umuntu uve imoto ayilethe ngala bona no taxi driver yabo leyo nto esisuke sibaleke athi one man yazini asiwela umgaqo ngene emgaqweni asibole sitela sokungena emgaqweni umaka imoto umenci umaka imoto umenci umaka imoto uzoyophumela ngale masiphumela ngale mfethu so siyithela kwelinye ibhasi la Secretary State yabo leli libhalo in front ya into enjalo ithele kuleli bhasi avashaya ihoot kabili lo driver popo but mayishaya ihoot ethi speed ayisigijima mfethu avula isicapha shaya staff yazi lapha mfethu umoya ngaleso sikhathi usuphelile nya professor umoya usuphelile sekuthi angihayize sekuthi angimemeze ngithi awema mina ngijwayeleke ukubaleka estofini yabo lona ngangajwayele nje ukubaleka estofini ngoba nje thina istofu sasisusa mfethu thothi sishaya umgaqo wonke sihambe sishakwana esihlangana nayo basuke besihubha labafana kanti nabo kushuthi bazove bagibela thina masifike emakethe sifike siyaphola yabo leyo siyekhe ebhasini siqinisa lo mdrayiseni ngeruji sithi masithi sisathi nje sihereza ibhala le phone khona la njengoba siqeda ukwehla la sibona kuma ama-taxi awuthuka kanti kwawase Mayville awusitshe thina yathulule esizwa sekuthiwa xavu masithi enalo iqulu liyekhe ayiloda ayisuka ishuba ayisuka ishuba ndoda umuntu akaza athesheya nje la imali uyazi ke emakethe mfethu uyashona lapha
kakhulu ushawuza Awu lapho uyashona laphana osigadla nje bebodwa nje bakusebenza ibhate baswela abafana besibamba mabesibamba bafuna ukusiphindisela phezulu le razo le ibihamba ngala bona bihamba ngale so abakwazanga ukugibelana bona bavele bangena ematekisini ngale ngicabanga ukuthi akukhokwanga wavele kwangenwa ngendlovu yangena mhlambe no driver wezwe ukuthi kujahwa amaphara wavele wathi into encane ngoba siyabusehla kushuthi ebhasini kushuthi babe sibuka yabo leyo sehla nathi savele sabhayiza ngokuthi sithi sehla sibe siqalaza la okay bafethu na iPhone vele naba labantu abadayisa la ama fruits sinako ukubaphosela yabo leyo nto eyisuke sibamba manje abesibamba ke sebefuna ukuthi basibuyisele emuva ighost ke manje ayikho indlela ukuthi sibuyele emuva ngaphandle ukuthi khanjwe ngeenyawo yebo leyo njengoba sihamba ngeenyawo la sihamba siyabhubha isicathulo sidlula la egarage sekuphume nalabantu abala egarage lisasebenza lela garage la ethi ububo benginokuma abantu abaningi laba abalinda abantu abaqhamuka koMaritzburg siyanyuka la esabe siyatheshela nto uthi usanaka isitini uzwe ngejambu uthi usanaka ijambu uzwe mfethu ngomshiza sesiyaduma yabo leyo ikhanda libovu lapho athi one man emfethu ngeke siyofa lapho sithi masithi lapha phansi kwebridge khona abafethu ababehlezi lapha bebhema uSteve uyabo abafethu esibaziyo nje sinokulala nabo mawukuthi liyanetha but thina sasilala emaskandi kodwa malinetha sasibuya size sizolala ngala emabhasini yabo ayibabamba ukuthi hey abafethu zip hey veyisukuma mfethu asho awuve usukuma umkhosi mfethu vele la enombolweni nginestebhisi eMpumalanga yabo leyo naye lo mfethu engihamba naye unophawu eMpumalanga yabo leyo bave washo kwayikanye one man wathi apha umkhosi ezave zathi vumbule zavumbula namagqabula ebaqala bakutetha labafana bathe mabethetha ithi basidedela kwayila nathi sibuyela ngakulomkhosi awusuku uhlanye umkhosi kuthiwa phezukwabo yazi ukuthi ibona ababaleka sebebuyela emarket ukuthi phela manje asisakwazi ukuthi sibajakhise siyongena nabo lapha njengoba bebaleka siyabathusela nje ukuthi babaleke sabe sangena la ophumela khona erenki yasemzinyathi sabe sangena lapho sawuphumela ngala sashaya uPotsho saphumela kuFreeway sawelela ngale renki yaseChester le renki yaseChesterville ela erenki yasePinetown sahamba sawongena sawushona ezantsi sesilwa manje nokuthi siphele nje emehlweni but ifoni mfethu isakuthini mama ufoni isakuthina sayiphose emaskandi sayiphose 800 ngoba kwakuyisiqubu mfethu kwakuyisoni ba but kwakuyisoni nje isiqhubu safike sayiphose emaskandi nakhona siyiphosa nje mfethu umuntu usejaha ukuthi abheme sayibhema le yafona akho mali esayiniwe wasalibele sithatha idrug lesalibele sithatha idrug umuntu wagcina ngokuthi uzoya esibhedlela wagcina engayanga yabo nje ingozi angayithola lapho nayi la ayitishiwe umuntu ugcina yabo mawuyiphara ugcina ulibele uthi uzoya amaphara mfethu isibhedlela wasihamba yabo ngesimo uma njengamanje obusuwaphuma ezidakamizweni udlule emaskani yini esukere ngekhanda lakho mawubuka laba bantu ngeke ngibonga uNkulunkulu mfethu ngeke ngibonga uNkulunkulu ngisho ukuthi nami ngeke ngaba nenxiwa lapha nami ngeke ngaba nomuzi lapha ngibone le yamizi yoplastic ngisho ngithi uNkulunkulu unamandla kodwa futhi at the same time ngiphinde futhi ngimnxusa ukuthi inkosi owakwenza kimi phinde ukwenze nakubona because mina ukuphuma kwami ezidakamizweni professor kwaba izwi nje lafika kumina ukuthi yabona manje ake ukhuleke egameni lika Jesu mina ngikhule ngakhuliswanga ngenkonzo mina ngikhule nje mfethu bengumhlambe kaZelusile bengiyisocial ezikhuzayo ukukhula kwami nje akekho umuntu obenendaba nami kodwa so into yenkonzo ngiyifunde emgaqweni yabona yona ngacabanga lelizwi lifika kumina vele sengiyafuna ukuyeka professor yabo ngiyazibuka nami ngoba phela kade ngangizama ukuyeka iwunga 2013 ngazama ngahluleka 2016 ngazama 2017 ngazama but kuthe ngo2020 phethe hayi ngase ngifuna ukuyeka yabo I was sick and tired of being sick and tired ngase ngasayithandi kwayimina ngasafuna ngisho ukuyibuka esibukweni yabo bebe ngibiza untshebeke because benginentshebe eningi yabo leyo ngithi mangithi ngiyayibuka esibukweni kube ngathi akumina mfethu uthi ubuka ontanga bakho mfethu ebadlala ngama toys abizayo wena ubhizi udlala ngebet nefoil uyabo leyo nto ngithi mina ngeke ngithi ngiyayibuka mfethu yimina lo yabo mina u28 ubungangilingani athi ngase ngila ko 26 amathambo lawa ayisehleli ngaphandle lawa la isinqeni esehleli ngaphandle lawa ungabeka amanzi ahlala yabo ayi ngathi mina ngeke
ake ngizame ngahamba ngaye emakhaya ngesikhathi se-COVID ngoba sathatha sawovalelwe emabhidi umetho esisusa la mase siyafika lapha liyanqamuka lapha u-Arosta one way uprovide ngasibhemo la khona le methadone yabe ekhathele naba ngazi babeyithathele le yanto iphuze ingathi ishu uyabo ngithi 1+1 sibe siphume nomunye umfethu usinda azi washona apha ngisamboni but singamgcina ehlala emakhalathini sibe siphume nosinda masiphuma sibe nenhlanhla sijebhulela inye ikhalathi lapha kulomgaqo adrain hlanhla leyo leli khalati eliphethe imali ye-1.6 yabo jebhule sivuke nefoni sesifike la etown sidayisa ifoni sikhathele imali ngithi ndoda ngibheke ekhaya mina ubona nawe ukuthi wenze njani yabo indaba ukuthi asami seMaskandi ngiyiMaskandi ngekhaya manje anampela ngisuke ngithenga isibhemo thenga izinto engiyithengayo hlaba itaxi ngibheke emakhaya ele right igcwele abantu bagoduka yabo engigoduke manje ngiyafika ngapha ngifuna ke manje ukuyeka idrug ke manje ngizame ngihamba o-DSD o-DSD bakhona abangidelay mfethu bangitshela ukuthi eNewlands basaba ukuya cause ngifuna iNewlands angifuna enye rehab ikona irehab ngasekhaya ePortshepstone esithola impilo eMachisini but ke simo sokuthi idrug lidayisa phakathi akurecovereki yabo lonto mina ngine experience eningi ngendlela umuntu ekufuneka atreatwe ngayo especially on an early stages of recovery yabo awukwazi ukuthi ngizorecover la nangu umuntu uyabhema lapha i-trap leyo ngoba phela ingqondo isuka isangihlupa yabo ingqondo ikuhlupha mhlambe ingqondo iziyaye kungihlupha mina mhlambe after 5 months ngiclean kwayela ngikwazi ukuthi ke ngilale nasebusuku nje kuse njengabantu bonke but nakhona manje ngalala emini uthothe ebusuku sengizoqhwasha isikhathi eside yabo leyo so bese ngigwema ukulala emini yabo so mangifika lapha uDSD wasekhaya ushonele nale engive ngibona ukuthi hey now 2020 uzophela bo ngisuke nangale emakhaya futhi ngisuke ngezinye izitofu khona umfethu wakamzobe ngangimdayisela methi 1+1 ngiyagibela ngale mali angisakhesha bhanga thathe le mali yakhe ecash up nesibheme sasisele ngigibele fourth gibele wangizwa ngendaba katela ngibuya mangibuya ngizolala emgaqweni back emgaqweni kodwa ngiyazi ukuthi ikhona indawo ekuthiwa iDennis Hale yakangisiza ngo2016 ngizobuyela khona nangempela ithweke uNkulunkulu engathi mangifika ke la eThekwini wayambula ke lento ukuthi ake ngikhuleke nje ngimuse nje uNkulunkulu ukuthi angivulele leyanto professor yabo yakhuluma nje polite kumina for first and the second day but okwesithathu it was a little bit harsh on day 4 yayisihash ngempela yabo le nto isikhuluma ngisho ngihleli nabafethu sibheme kanje ngithi ngiyayiziba lento ilebele nje ithe khuleka ngibheke eMpumalanga mfethu yabo ngiphethe iCane lapho ngikhwezela iMashloni uyangibamba ngibheke eMpumalanga la nawo amajoni la mfethu engiwakhwezelayo mfethu nazi iMashloni la zigcwele la silala nazo la nawo amasosha mfethu amadoda esinamandla la indoda eyimfanele usudalana 26 asithandaze mfethu sibheka indoda emathambo yabo but I had to listen to uNkulunkulu then abantu ngithi mfethu ngathi mangiqala ngithi bafethu mina umsini ngifuna ukuthandaza indoda kwathi kwangathi ngithi abawubange emomo intsha ebudalana manje ngade wena sakubamba ukuthi ukawotile wena eyisikawoti wena nale stepis wasithola ngokuvula amathango uyayibona yona mfethu basho izinto ezinyanyisayo yabo kodwa ngehlisa umoya mfethu ngathandaza ngiyakhumbula ngathandaza ngaze ngakhala angisakhali nje ukuthi ngiyathandaza lezi zinto abazisho ngiyazizwa njengoba ngithandaza yabo engithandaza ngiqede ngiwe ekhalibhothini lami ngidonsa ishit lami ngilala nakusasa ntambama phinde ngenze same thing kuthi ngo day 3 baqale athi wangala ematendeni eNewtown A sasibhema naye eNtuzuma lapha ngisadlala eNtuzuma alikho lokishi engalihlalanga mina professor ngesimo samacala yabo athi entshebe mfethu ngeke ndode umfethu yazi kunolayini engubambayo yazi mawuthandazile mfethu silala ngepeace nalabafethu abakinyekayo abakinyeki awuthandaze mfethu nina endibele nikhuluma into eningi anithule baqale basho nabanye bathi ngempela ntshebe yazisola ukuthandazile mfethu athi omunye yazi mina uthema ukuthi mfethu emthandazweni wakho uNkulunkulu akabiyele le bus rank ngeingelosi ngave ngazibona ebusuku ngilele uyabo baqala ke bahwaya
qala ngathola igama likaMfundisi. Namanje ngisabizwa ngomfundisi ngisho ufike eMantsela lapha engidayisela khona ngumfundisi nje. Yabo. Yini ngalithola lapha lela gama. Bathi ukuthi lifika kanjani lapha eMantsela ngazi yabo. I believe kwakuyi anointing somehow. Yabo. Qala bangibiza ngomfundisi. Angiseyena uNtshebe sengumfundisi. Emfundisi yabo. Ngakhuleka mfethu right. Bagcina ke be-adjust kule nto yami yokuthandaza. Sekuyibona abangiremindayo. Thandaza ngize ngilale professor. Wayesethi kuNkulunkulu yeke ukuganga. Ngoba ngase ngibamba nami ukuthi ngase ngishawe kathathu kulandelana. Oqala ngashawa la erank yasemathuneni la ku Durban line. Ngisho ukuthi ngishaya ifoni la erobotini emotweni eNdiya yabona into yokucisha ukey. Pheqezela eNdiya okapha khangeza ifoni. Leli India lithi malivula irobot lidumisa imoto yalo livele lifike lime ngaphesheya komgaqo kulaba fethu abadayisa amafruit yabo. Njengoba lima mina ngiyahamba ngibheke ngasemateksini ngiphambana nazo imoto yabo yona. Kanti abafana vala yabo ngithi ngibona ukuthi oselimile leli India futhi ngingabaleki ngihambe ngithi shebe ngene phakathi kwamateksi la athi unye random omunye mfethu mfethu basho wena ngithi mina athi ngena la iteksini yami yabo nami ngisuke ngene eteksini yakhe ngeke ngibhayize ngokufike mina ngithatha iphepha elalihleli la phambili phakathi kwamasithi ngithatha iphepha mina ngiyifundisa ilanga yabo kanti lo baba bengidlule eduze kwakhe uyangibuka nje yabo leyo bathi mabefika labafana laba badayisa lapho bathi ushonephi bathi onye renda simbonile lo muntu welile yabo bathe besaqalizana ngaphesheya leli time livele lithi nangu la eyifundisa iphepha hayi no awayibhodlela le drink la fele ekhanda kampe walishaka u5 lo rank manager manje bona bayitshela ukuthi ifoni ngishayela irank yabo kwaze kwasiza bona lama out onyirenda kumazele Verele emeshayela iVerele to town usesebenza la ka Durban line yabo mangithi athi onyirenda hayi lo muntu ifoni uyishaya erobotini yabo ayimasuke bengibamba lapho driver basawokhipha induku basawokhipha imvubu babothi bagijimela emotweni zabo so bengixhavuna labafethu engikhipha kulesi sixuku yabona nje la ku West Street ngangiphosa imoto ihamba ngayibona sengihamba ngale ngaphesheya ngakule izitolo zama Pakistan ngizwa senginukelwe labo car bama Pakistan abami lapha ikhanda mfethu liyasinda umqala ngathi awukho mfethu ngafike ngangena phansi lapha eMaskandi kuyayisila phansi kwama bridge ngafika ngena phakathi eMaskandi ngafike ngahlala ngiyaduma ifoni ngiyifakela ngaphakathi naleyo phone ayicwilanga bengikwazi ke mina ukulibamba mfethu yabo leyo nto bengikwazi ukulibamba mina mfethu yabo leyo nto ingakho nasenkambini ngafike ngasurvive ngoba mfethu ejele usurvive mfethu ngokuthi ulibambe lahle uyabona ejele mawingane ngama usurvive yabo leyo nto ingakho ngafike ngakwazi nakhona ukusurvive mfethu ngashova zagcwala ezami mfethu ngangena ebuilding mfethu ngasebenza mfethu yabo leyo so yenzeka kanjalo ke iprocess yami yokuthi ngithola usizo uNkulunkulu kwathembeka wayivuka ngifuna isiqhubeke lapha khona uNkulunkulu esethi yeke ukuganga ngoba usushawe kathathu yes manje ke sekufuneka ngiyeke ukuganga ngithola ialternative indlela yokuphanta engcono indlela yokuphanta engcono uqoqa amathini noma cardboard lawo komuntu ozokushayela le moto bathi ayithatha kude mina ngijwayele ukubhema ngempela mfethu idosi yami ngaleso sikhathi ibihaya ngifuna ukuqama manga and ngathi ngakuzama mfethu kwawukuthi ke nabo basebevele sebeyibambile ukuthi hey umphakathi ukuhlaza abantu bakuhlaza mawubanjiwe khumbula nje emva kokushawa la abuye ngashawa lapha eRent yasemngeni ngabuye ngashawa lapha phezulu eYMCA yabo kusakhona uSam ngabuye ngashawa phezulu lapha eYMCA bathi ukushawa kwaseYMCA sengishawela idofu ezindala engangizenze kudala yabo leyo nto abantu okubanjelwa amagquba kudala nawe usuhamba uthi ukhululekile usukhohlike ukuthi wahamba umoshile la yabo leyo nangu kwathiwa hawu wena lo angize ngibamba ukuthi yabo manje ayi iyanqamuka iphinde lento yabo ikhulume kumina ukuthi ayiyekela ukuganga manje yekela ukuganga ngoba ngeke uze usurvive ngempela anangempela mfethu ngibheka ialternative angiqoqela amathini yabo shaya scrapyard ekseni ngivuke ngokalapha ngiqale ngijoyine leyo genge yabo abafethu bathi awusukawude ngempela mfethu ayi insizwe sasiqephula nazo zithi awusukawude ngempela ndoda mfethu wena wonke usushaya mfethu usuyakalapha bona lento yokukalapha iyavukela oforce niseDalton
Imigqomo yaziwa yinini ukuthi ngomsombuluko iphuma kuphi, ngolesibili iphuma eDUT, ngolesithathu iphuma, uyabo leyo. Thenga ngolesibili ngive ngithola iBhayibheli lapha eDUT. Yabo mangibuka ngaleli Bhayibheli alinayo icover. Kodwa nje iBhayibheli liphelele. Icover nje kuphela engekho. Yabo lelo Bhayibheli ngisanalo. Because li trophy kimi. I still have that Bible. Ngisho uVaseline mina professor engawunikwa i-social worker nje rehab. Usakhona namanje. Cabanga it been 6 years. Usakhona but ngihlale nje nguvule qoba izandla okanye ngigcoba umlomo because lela phunga lalo waVaseline kwaba into yokuqala kumina yanginukela kahle in such a long time. Uyabo leyo. Because lo waVaseline kwakuyi-toiletries bag nikona uVaseline isixubhi Colgate insipho ithawula lokugeza akunikwa nje uzama kwathi hayi ngeke sikunike ingubo ngoba manje nive niphume lapha ingubo nami nozidayisa wathi umphathi wakhe hayi qeda isonto ngolesihlanu mina ngizokulethela izinto nangempela uSister Kate of Fear Friday ewafika ngempela ngangicishe ngahamba ngolesibili ngolesithathu ngangicishe ngahamba ngisho kathi ngiyahamba bila kodwa manje yabuya lento uthi mangiphuma la ngiyaphi back emgaqweni futhi ayingahlala ngizingabezela mfethu kwawukuthi namanye ke obhuti bangala kaZulu ababezela utshwala babesebenza ka Department of Health belethwe nje umsebenzi bezoyeka utshwala babe u3 ayizama eminyango leza insizwa zathi hayi ndoda soxoshelwa wena la mawuphuma siyakushaya awukwazi wena uthi ufike usitshela usizo olungaka ujike wena futhi usitshela usufuna ukubuyela kulolo sizo sesikuphi into ezingaka kusho ukuthi uyoyidayisa phela lezi zinto and base bengivusile labafethu omunye ngipha amateki Adidas omunye ngipha mfethu ama track pant awu2 yabo nje nami sengikwazi ukuthi mangiqeda ukugeza ngishintshe mfethu yabo leyo so engayeka ukuganga professor engakalabha ke kalabheni kwami ngathola iBhayibheli leli Bhayibheli mangilifunda angaze mfethu ngangiveke ngilibambe kanje ngilivule iscripture engiqondene naso ngihlale phezulu kwaso mase ngithandaze ngaso yabo emfethu uNkulunkulu wathembeka uNkulunkulu kuthe idate ngingakayitholi nje yokuya eNewlands yabo ngiya kwi-session yami kulesibili afika athi u-social worker lapha yazi la shabalala engazuthi umuntu obekufaka ahambe ngesonto elizayo nobekufaka ahambe ekulila nobekufaka ahambe ekulila kahle wena ubuzohamba ngenyanga ezayo maye labantu abafikanga last week bonke na this week futhi asibaboni fika la ngolesine if bengafikanga ngolesine ngolesihlanu uhambe usokwenzela incwadi uhambe eKing Edward uyolanda amaphilisi ngoba iNewlands ayisa detox ngithi uNkulunkulu omuhle ngaphuma ngangiqalekile mina ke ama session ami bengiqala ngawo because ngase ngifuna ngempela ukuyeka lali ngitshelile social work ukuthi indlela oyifuna ngayo lento soyibona la kuwena masithe fika ngo past 8 wena uyifikele ngo 10 shutha awukho serious thina masithe past 8 la ibala ngo past 8 siqede ngawo uhamba ophanda yabo ngempela ke bengithi mangayibekela into yokubhema kwaphela bese kuntswempu sengiphanda nami ngento engekho sengibhema 1 capsule yabo sengibhema 1 capsule ekseni 1 emini 1 kwangisiza kwayehlisa idose anahambela ngifike kulesine angishayela incwadi abafikanga labafethu bo3 angishayela incwadi ngakusasa kusihambe eKing Edward uyolanda amaphilisi ukuthi udile nama withdrawals zakho yabo emangifika lapha bafike banginike iBrufen nePanado ayithi ishule yanto kaRosta mfethu aRosta phela enye into leyana mfethu ibhubesi alizwa noma yithi Panado nje lithe no iBrufen ayizwakala ngitshe ngagcina ngayiphuzanga ngoba ngangimtshela lo wasisi ngithi mina futhi kwakuyi-intend ngithi mina sesingicela ungiphe noma ngitayimini yabo amaphilisi a-specialize for ama-opioid drugs wathi hayi wena ukuthi ubulawa ukuthi uyitshethe uyazi kakhulu ngiyakutshela nayo into ezokusiza engisuke ngiyithatha nami semncane noma ngiqophisana naye sengicasulwe na isikhathi ngifikela ngo10 u6 manje ngingaleki ngenzani yabo mangigibela la ngimisa itaxi ka Durban line anginamali yabo ngiyimisa nje ngimtshela ukuthi udriver ngiyangena ngihlala esicabheni ngiyasivula ngiyasivala yabo ngihima ngento eyodwa ukuthi mayisefuna imali ngizomtshela ethi imali anginayo uyabo nje ngiyakusiza yabo khokha abantu la ngidlulisa imali kube khona imali ushintshe yabuya yaba u60 yabo engani mangithi ngiyidlulisa akekho yaziyo yabo mangithi ngibuka udrive ubhizi ubiza abantu ngalakanakile yabo ngisuke ngiyifumbatha uma eyifuna ngizomnika yabo mayengayifuni ngehlanayo izase kuzokwenza i12+1
behle labo sisi laba ababehleli emva kwami engangineshow ukuthi ibona abantu ababenga alama lapho behle mayijika nje itaxi la izoqhamukela la eKFC la ngase Christian Center ithi mayiqhamukela sekuyi CFCI khona manje ithi mayiqhamuka lapho ngicela ungishiya mfethu umshango 10 ngibe ngimnika u10 kuyona le mali atembisela sale neroute yabo ngibe njengoba ngekhala ngiya lapha eClermont Rank manje ngiyothenga ama capsule awu2 uthi okay right ngofika ngibhemela ukuthi ngiyalala hayi into yami ukuthi ke ihleleka kanjalo yabo ngathola ke kwawumgqibelo kwayisona ngomsomluko ngavuka ekseni futhi ngoba ngangitshela ukuthi ungabhemi vuka ekseni ngihamba ngayokalapha ngashaya icapsule elodwa ngihamba ngayiDennis Hill fike ngageza nganikezwa lezi zinto ke ngithatha uJustice sihamba ke saye Newlands ijourney yami ke nje this time 2020 iqale kanjalo sihamba saye Newlands mangifike eNewlands mfethu okay ngizacele ngimncane udulo phaqa abangalingani abangafani abangenayithendo yazi impilo ephara ababoshwe ngocingo kwabhlukwe ngilifase ngentambo uphethe iBhayibheli lakho lila eplastic ngiphethe uplastic omnyama nje unale toiletries bag neBhayibheli lami neskipa nje ngangisinike uzama ukuthi ngizoshintsha ngaso yabo njengoba ngingena la mfethu ngimkomfomfo ngize ngihamba ngigobile yabo mangingena la reception yaseNewlands very admission day msomlo vele reception ma families alethe ingane zawo yabo ayikho inhlobo enandinandi engaphethwe la uyabona ukuthi izingane zomntakabani khudula ama suitcase la yabo Justice akawubamba line lapha e-social work ngene shwi owafika ngishiye la ayelaphana deskini ku front desk angithathe siye ngale office la Richie ufike ngenza i-pre-ed same time kwalise la form le pre-ed ngibuye angithathe angishove boardroom bafike ba-check-e i-COVID result yami alright yonke into iya correspond angishove ezansi detox fika uJustice yathi hayi nali file lakho sebezokubiza ndoda ngiyahamba mina ayahamba yabo yona but mfethu ngiyakholelwa somehow ukuthi ukungena kuleya reception kwangilemaza ngoba ukubona abantu with their support structure support system uyafika wena uyazibhanguzela nje ngoba phela lapha kodwa mfethu mana ngikhulula kodwa la uhamba noNkulunkulu oba uphethe iBhayibheli ilento engifuna ukisho prof ukuthi I believe ukuthi mina ukungena kwami lapha ngangena noJehova sebawuthi cause mfethu yazi kwaphendo wonke umuntu lapha kwangathi ukuthi ngene iconvict yabona mangena isiboshwa lapha ziyalezwa phela nazo sothi umuntu usuke wesivili uzoqedela isikhwebu sakhe lapha ungena vele hamba ngama chain yabo kuvele kujame yonke into ngisho abasebenzi bakhona bavele bamjamele bathi kwangathi ukuthi ngene umuntu onjalo kuthe kwakumsomluko kwawulesibili ekseni ngolesibili ekseni yonke le genge ngayifica lapha reception yaxoshwa yonke ngoba oyedwa wabo wayekade enyusa ibhomu makushiwo wayekade aphile ene drug nje elifihlile kuyena mase bemsesha ke lapha vele abantu balabo caregiver balapha eNewlands abakhuthuza itarali yabona lento yokuthawuzisa bayazi bayizwa ngendaba nje yabo lento mawuthawuza mfethu ukushona phansi kwakho ufuneka ukhwehlele ukushona phansi kwakho ufuneka ukhwehlele ngasikhathi ukhwehlela into elayiswini yaphusheka yabo sobona bavele bathi 1 2 athi umuntu uqoka uhambe yabo bangela bafethu nabhema ngishuthi mina emini ngalala ngalesikhathi bebhema angithi uyabo ukuthi uNkulunkulu udlala ifilimu ngalala ngasikhathi ngilele bona babizelana ebathroom bayobhema kanti unesi uzobabamba asikhathi babamba unesi mina ngivuka nje ku-M endlini ngithi mina yibo bapha abantu kuthiwa eyishubile ngami baphi bavalelwe bodwa lapha kwenye into unesi usebamba ibhomu lonke la nama-foil nama-gas light engive ngiqale kakhulu mina thina nawe ngabe ubugaxele ngangiphakathi mfethu definitely ngangizoba lapha uNkulunkulu wathi nje wena lala nje wena basale laba benza into yabo baxoshwa mfethu bonke kwaze kwaqala phansi kwa-admit abanye abantu ngolesibili ngithi lapha i-admission inesikali ebekelwe sona so makwenzeka kuba khona abaxoshwayo kulesibili especially early niyafonelwa ke nenuthani sengabaletha abantu benu because khona baze bafika ngolesibili ntambama abanye omunye nje wafika sesidle ngisho isapho kwawukuthi ke ubekwazi ukuthi uyeza waphathelwa yabo so ngasinda kanjalo ukuhlala kwami rehab ke mina ngihlale 2 months eNewlands
ngasuka eNewlands ngaye eNapier Center for Healing. iNapier Center for Healing iwudadewabo weDennis Haley organization ewudadewabo weDennis Haley because uNapier Center ube ucardinal we-Roman Catholic. Angithi Dennis Haley nayo i-faith-based organization. NeNapier Center ke nayo is a faith-based organization. So iNapier Center izaleke ngokuthi babuka ukuthi u2 months is just a drop in the ocean. Abafethu bayabuya ba relapse. Nangampela in 2 months iprofessor idrug usukusaliphupha. So usathulele nje uphuphe nejebhula. Uthi uyavuka ukuthi zilakhe pha inkwethazo. Uthi uyavuka mfethu. Ngikuphi la amawuthi uyabuka indonga zimhlophe neroof imhlophe kuyila uthi uthi ngampela mfethu ubuphupha nedala nabafethu uthi mhlambe uhleli namafethu obaziyo mhlambe ngakini indawo ozijwayele uphuphe nje mfethu iphuphe eli-reality yabo inosathana impela le hayi bo le yanto mfethu yini kanti uLuka 11 eyibeka icace mawufunda uLuka 11 verse 24 ukuthi uma umoya ongcolile ephuma kumuntu idrug lelo uma umoya ongcolile ephuma kumuntu uyahamba dabula izintaba namathafa nendawo ezomele efuna indawo yokuphumula angayifumani abesethi kuye ngiyawubuyela endlini yami la engaphuma khona abuye ayifica indlu clean yinhlishane then ke lithi iBhayibheli uyabe seyayiconvince yena ukuthi ayike la ngiyawuhamba ngiyolanda abanye omoya abangcoleyo abasikhombisa abanamandla kunami bese siyabuya siyangena kulomuntu bese kuthiwa ukuphela kwalowo muntu akube kusafana nokwasekuqaleni ingakho iphara neparamal relapse alibuya ngegiye liphezulu akantshontshe go umuntu orelapsile ubuye sebhema idosage yakhe iyakhuphuka ngazi kanjani ngisho umuntu otshwala maye kade ekutshwala maye sebuyela kubona ubuya ngelinye igiye ngisho athiwa umuntu obekwazi ukuthi mayidakiwe akathuki umuntu umekwabiyeka uyowabuyela uyozwa umhlolo uyozethuka abantu esenza izinto ade engazenzi ngobani sekunalo 7 strongest demons okade ungekho mhlazana enqoba leli so mina nje I always tell people ukuthi mina I'm not normal ngeke ifanise nawe when you live your life to a fullest mina I live my life trying to avoid ukubuyela emuva ngithlezi ngivigilant ngithlezi ngigadile nje ukuthi imigomo yami engayidwebela yona ukuthi okay le angiyeke yabo ngayidwebela nje imigomo ethize ukuthi okay anginabo abangani angiphuma endlini engingazi kuyapi uyabo imigomo yami le engayibekela yona ngihambi neflow nje mina makuthiwa siyangala nami sekuyalapha yabo ngobani ngiphilela ukuthi ngigweme ukuthi kusasa ngithuke sengisemgaqweni futhi ngoba I'm one mistake away ngiunderstand leyo ukuthi one drug away one hit away to relapse one hit bedile abafethu ku-relapse abayi-understand bazi ukuthi i-relapse is to actually go back to your drug of choice i-relapse mfethu iqala la ekhanda abanye ba-relapse abesema-rehabs beyizwa leyo nto athi umuntu ehlele rehab nje uyazi ukuthi mina mhla ngiphuma nje la ayi ngiyolishaya ikepisi elilodwa omunye ayigoqa athi hayi this time ngizole control the fact remains mfethu we have no control over drugs but iwona ama-drugs ane-control over thina yazi uke wakhuluma indaba enkulu off camera ukuthi angazi ngikhuluma indaba abazali abazali I think ibalekile lena ya mhlambe singayikhuluma lento for umlaleli ekhaya ukuthi ku-wrong ukuthi abazali ayithi nje ake sibeke izinto eziwrong esizenzayo ezomphakathi nemndeni ku-wrong ukuthi abazali abangenazo izingane ezibhema ama-drugs noma ezamaphara bese bebuka lo onezingane ezamaphara engazuthi akanamfundiso yena uyayibona leyo ngoba mfethu iqiniso lihle limile futhi ekuthenini awukho umuzi ongenayo i-black sheep yakhona njengoba ungekho umuzi oneyinkinga zakhona ungayibona inkinga aka nje inkinga eziphakathi ngeke uzuyifisa awukho umuzi ongenayo i-black sheep mfethu ingangayibhemi ihunga iphuza utshwala ingangaphuza utshwala izalele ekhaya ingangazalele ekhaya nje uthothi ayinangane but uqophisana naye uzuyikhumbuza ukuthi lalela la kukwami la ayigani akekho umfana ongayithatha ngoba manje impempe yakho ozigcinele yona kwakho so awukho umuzi ongenayo i-black sheep so abazali mhlawumbe bengafunda ukuthi umlilo bayifundisa ukubhula usakule ngoba ngenanga uzoba la
bese uthi mawusushisa wena bese ube ngazi ukuthi wehlelwe isambane. Ngoba manje inkinga esibhekana nayo kakhulu imndeni. Yabo kune organization professor engayiqala nabafethu esirecover nabo. Sayibiza ngoRatim, Recovering Addicts Train in Motion. So ngale organization we are hoping to help ama recovering addicts ukuthi babe nezinto abazophuma ema rehabs babe busy ngazo. Ngabe ama skills training, ama leadership, noma ngabe uthola umsebenzi noma uvula ibusiness noma ngabe wenzani. But I always advise abafethu abasa phuma ema rehabs nabasema rehabs ukuthi phuma uthole something ozoyenza ngoba an idle hands is a devil tools. Wahlala wangenza lutho usathana uzokusebenzisa. Bese kuthi ke emakhaya indlela esamukeleka ngayo iyashaya. Indlela esamukeleka ngayo emphakathini iyashaya. Uzokhumbula uNkulunkulu mayekhipha abantwana bakaIsrael eGibhithe. Bagcina bencamela iGibhithe kunento ababethenjiswe yona. Angithi ngobani babebuka indlela ekwenzeka ngayo along the way. Thina eGibhithe besidla inyama besidla eGibhithe besingumi thina eGibhithe amanzi beswaphuza noma besiqhilazekile kodwa besinazo indawo zokulala. Yabo besinayo imfuyo besinako ukuthi yabo nathi kuyenzeka uthola ukuthi usephumile umuntu kuma drugs. Muhle uclean uyaqhakaza intombi ziyayiway. Kodwa treatment ayithola ekhaya imenza akhumbule emuva. Akekho mina umuntu obekhuluma nami kanje emgaqweni. Benginabafowethu mina emgaqweni abazi kahle ukuthi uma inesinkwa siyashare noma ngabe usicoshile noma ngabe usikhipha emgqomeni akuhlangani nalokho. Because sidlile emgqomeni mfethu angifuni uqhawe na. Ungena emgqomeni wena wabona inja ikotela umgqo. Yabo. Okutholayo uphose khona emlomeni. Yabo. Okukhipha ukufaka esikhwameni wabona phambili. But sa survive. Yabo ngoba I believe ukuthi uma umphakathi ungabambisana in terms of substance abuse kuningi esingakwenza ngoba asikwazi ukulinda uhulumeni. Uhulumeni ayikho into azosisiza ngayo ngoba uhulumeni uyabenefita kwi-black market. Into abangayazi abantu. Ugovernment uyabenefita kwi-black market. Ukuthi kanjani sinye story leso but ugovernment nje uyabenefita because you'll be surprised ukuthi abantu abahlezi lapha emaparliament ehlalweni ezinkulu they are the ones abarana lama drug cartels but bona bayifront lapha banabantu ababili. Lento ifana nalento ye tender system. Thothi uminister uneyinkampani ezu3 nje ezidlayo la ngaphakathi kodwa uyibhale ngabantu bakubo noma ihlobo noma abangani noma usibali iyafana lento nala kwilo kwi-black market bayarana labantu ama drugs nje bayahla ngawo. Ucadlemiza abanayo abanye uthothi ngempela icorruption hayi uyayenza nje okanye akatholakala kwi-corruption kuphela udle ngokuthi yena unemali yakhe nje azi kahle ukuthi ihlezi ingena imali yakhe eqondile. Yabo maya benefita labantu mfethu lapho amaphoyisa iwona aliki iphoyisa mfethu akekho umuntu owazi abantu abadayisa ama drugs emphakathini njengamaphoyisa. But what they are doing i-bribe bayaba tax mabesho they are collecting a tax. Uzwe i-drug lord ithe mina ngiyayikhokha intela usho le mali ayinikaza amaphoyisa. Thina sike sadayisela mfethu abantu abakhulu mfethu la eThekwini ukufika iveni lima nje mfethu ungena ikhole kuwena kuthiwa ya unamalini lapho usho ukuthi ngiphethe 3k sohamba uningeleza imbongolo 2.5 nangempela uhambe nawo ufika uqhathaza 2.5 la. Yabo lawo bantu ke mabekubamba necala bazokwenzani ngoba usho manje uthi mina ngidayisela ubani ubumfonela mina umuntu engangimdayisela lapha wayeklaza wayengawazwile amaphoyisa ngemusho ngegama kodwa ngiwayiva wathuka ofoko office yeni menzana ngithatha imali yami izolo nifunani manje umfonele sibani manje naba labafethu la athi ngeke mina phela ngondla ipolice station kade ngibanika izolo bathele bahambe angikho uhambo batshetha uthi umaluma akekho no bahambe ngobani iyona ndlela abadla ngayo yabo. Kunamaphoyisa mfethu azashintsha ama post ngesimo se corruption eyenzeka ngesimo sama drugs. Ningibophe nina nifike lapho umphathi stage angidedele nithi niyambona ngakusasa usebuya ngelegend 50 anholile nonke nangu usebuya ngelegend 50 entshantshana yini unobudlelwane nalapha abantu abalapha phezulu
yabo. But izinto lezo esingeke sazenza lutho, but thina njengomphakathi sidinga ukuthi sibumbane under i-organization yethu. Thina mfethu siney'nhlelo zokuthi umphakathi kufuneka ufundiswe nge-drug addiction. I-drug addiction, professor, i-disease engalapheki. Ungawayeka ama-drugs but you cannot cure i-addiction disease. For example nje yabo mina i-addiction disease yami isi-adaptele ey'ntweni nje ezimnandi ey'dliwayo. Ngako nje mengike ngavula i-yogurt endlini angikwazi ukidla uhafu ngiyibeke efrijini fanele ngilala iphelile, angazi kwenzeka kanjani. Angazi kwenzeka ngifike ngiyithele esitsheni mhlawumbe ngichopha ama-fruit ngithele esitsheni angiyihlalele ngiyibukele i-movie ngiyidlele uyabo. Kodwa ngizothi nginganakile nje isise esandleni ayikhipanga yona efrijini brother nje beke ngavula iphakethe lama-chips fanele ngiliqede i-addiction yabo. Ngiphila nesifo sokulutheka, once I start I don't stop. You understand? Yingakho umuntu mayephuma ey'dakamizweni we advise abstinence. Abstinence is the key. Abstain from any kind of drugs. Angiphuza angibhemi angithinti lutho, cigarette ngayeka yonke into. Because ngibalekela ukuthi lezi zinto izohamba ihambe zingirelapse. Understand? Zizohamba ugwayi ukukhalma down ama-nerves mawudiniwe. Ngelinye ilanga uzogcina ungakwenzi lokho. And your brain will tell you that you want something higher. And you go for insango. Ikukhalme down ngalelo langa. Ngelinye ilanga igcine ngakwenzi lokho. Uyabo? Baningi abafethu abarelapse ngibakhuza kimi. Awukwazi, i-substitution is not the solution. Phela mawusubstitute professor usegroundini iyadlala igame iPirate neSundowns iyawina iSundowns ngo-2-0 right. iSundowns sizokhipha istrike ifake idefend but the game is still on, finish. So wena awazi ukuthi uzoyeka iwungu yobhemphilisa ushintsha istriker wafaka imidfield anytime soon izodliwa iteam uzosibuyisela istrike samsoshaya amagoli lapha sithi siyakubona how mfethu manje ndoda ewumfethu basho njalo ndoda ewumfethu wangitshela mfethu yabo sekulate but ke mfethu suke ukuthi phela ungabe usamlahla na umfethu uthi hayi bro wami empilweni it doesn't matter how many times we fall mfethu you still have a chance. Sisele no 18 minutes mfethu mhlambe uma ungasithatha nje kancane usibuyisele emuva ukuthi kwakhona uzoqala indaba eyidamu uzoyiqale kanjani sesenzela ukuthi singabe sisawulahla umongo ohle. Yeah no uqala kwami mina ama-drugs professor ngiyacabanga ukuthi inkinga yami indala. Mina ngikhulele emzini kagogo. Ugogo wazala ubaba kaMkhize. Hawu wayoshada kwabe madoda usibisithi simajembelezana unhlambe mina phela thina ubadaphunela umumbo omhlophe okhanya emathesini imipela lo thina basela awu madoda. Yeah so ushabalala isibongo sakaMa sibiza isibongo sakumalume ngezathu ke ezaziwayo. Yeah. So ugogo mayoshadela kwesinye isibongo mina ngasuswa ke ngezimpi zakashobashobane lezi zimpi zakudala ezazenzeka ngala emakhaya ngazohlalisa ngabalekiselwa la eThekwini. Mangibalekiselwa eThekwini ngizohlala emzini kagogo ashadele kuona. So ngifike ngahlukumezeka kakhulu lapha verbally and physically. Uyabo at the same time bengihlakaniphile mina esikoleni. So ngahlakanipha ngabadlula bonke kulowamuzi and izinto ezazenzeka phakathi kwabo zazingangi-affect mina. Beba abantu bebekholelwa kakhulu ezintweni zesiZulu and bebekholelwa ekuthenini bayathakathwa. Ngoba ingane zakhona nje o-auntie laba ugogo abazala emshadweni bonke bagcina ka-6. Bengingadlulwa ka-6 kulowa muzi. Waba yedwa wadlula ka-6. Wafika wabhajwa ka-grade 11. So nje bengingadlulwa lapha ka-grade 8. Wonke umuntu. So mina bengangafeki bebefeyila bonke ngiphase mina. Yabo umuntu afeyile ngisho ipensela hanjiswa kaMthandazi. Still afeyile. So ngakhula ke ngiyinyama nambana kubona ngoba vele ubaba kazalwa lana izinto bengihleze ngitshelwa zona nje leza likho igama engingabizwanga ngala ikho inhlambe engathukwa ngayo. So ngakhula ke ngumuntu ohlukumezeka ngaleyo ndlela. Uthe ngo-2000 kwaqhamuka uMa ngajabula nami uma it's been a while angimazi kade ayekuphi. Thatha uMa yohlala nami uMa eLamoni mangifika uMa uhlala ne-stepfather kufike qale phansi futhi kube nenye abuse eqhubekayo physically kanti umama uzothi yena ang-abuse sexually. Yabo isoka lakhe mali ngekho asale yena ang-abuse sexually. So ngathi ngalimala kanjalo because I started smoking at a very young age. Mina ugwayi abuse sexually into enjani? Why like force yourself kumina. Mangikhala angikinye angishaye angibize ngazo zonke inhlamba lezi. To a point of angiqeda ngisho unyaka ngihlala nabo ngithi kwaba 3 months. I ran back because it's better the devil you know
ngabuyela back kulo muzi lo kade ngihlukumezeka kuwona kulowo nyaka futhi ngikhumbula kahle isikole ngoba phela nga drop out ukusuka lapha ngafika eNanda akekho umuntu onginakile ongibuyisela esikoleni ngaze ngabuyela ngonyaka olandelayo. So ngicathi ke ngikhule nginalokhu ngazethembi ngirejectwe ngaze ngayirejecta mina esikoleni. When I see the good ones ngangayiboni mina kubona yabo mina I always go with the bad ones. So inkinga yami ngingasho ngithi iqale lapho kwawukuthi vele njengoba ngikhula nokungazethembi ke ngiyaqala ngiyabhema at the age of 15 mina ngase ngibhema iphilisi ingidi ngase ngishaya ngisho standing ngidlula ama-Grootman engivumile ngishaya standing nje ngishaya iphilisi ngime ngibambelele ngodonga hey nangu yabo ngase ngistrong nje yabo. So kuthe ngo-2010 ke was supposed to ukuba nengane yokuqala 2010 January 21 yave yaphuphuma leyo ngane yaphuphuma at the kwaku 7 months ukuphuphuma kwayo because ngiyakhumbula nje ngathi ama paramedic awayishiye ngasala ngayingcwabela. So ngesimo sokuthi ke ngicabanga yonke into yenzeka phambi kwami at the same time I was surrounded by wrong people. Ngaso sikhathi bengu-rank manager emawodi to Verellen. Iwungibisafika ke ingakabangcolisa abafethu kanje. So bebekhona oconductor ade beyibhema omunye beyidayisa mazi futhi singenankinga yabo ngoba bebeyifaka ensangweni sibayeke bayibhemela into yabalala ngisho bemile yabo. So ngalowo mgqibelo kade kwenzeke leso simo angilalanga ubuthongo bami ngafiki nje ngithi ngisabhema ensango lutho ngithi yabo manje late ngikhumbula sikomba unkululeko yayidayisa lento thatha ifoni ngimfonela ukiphi aveyathula emasayithini ngihlala emasayithini emoto aveyathi ngila emasayithini ngithi ungeza la endlini athi sure sina ngempela ngifike ngiyithenge angenzele ngibheme ngithetha ngiqedanga ngapha phama ekseni liphansi lapha idamu ngalala zwi but ngakusasa akekho wangitshela ukuthi hayi hamba othenga futhi ngayithenga nje ngoba nganginalento ekhanda lami ukuthi ngizophinde ngingabutholi ubuthongo because I was really hurting. I didn't know what I was making a deal with the devil. Hey, yabo. Ingakho nginga-advise umntwana osekhaya manje ukuthi you rather be called inyoni, you rather be called whatever amagama abangakubiza ngawo abangani bakho, but ungakwenza abakwenzayo ngesimo se-peer pressure because impilo yama-drugs angifisele ngisho isitha sami. Girls are being raped, gang raped. Elalo amabarrier lapha phambi kwethu sibuku. Intombazane kuwesi ke ngcono umfana uyakwazi ukuthi mayine nesibindi hamba ontshontsha agqokeze ethi buza bheke. Intombazane ayikwazi leyo. Uzogcina ibhema ngayo lento. Yabo? Uzogcina ibhema ngayo uqobo kufuneka ilala ukuze ibheme. Aningi amantombazane mfethu afike baba mfethu. Sathi manje amanye asashona mfethu yabo onothando mfethu. Afike kwiziqubo osmall abafishane ezibegcwele. Shawa amakhwela mfethu hey. But igenge lesidayiselayo yokufika aqeda nyanya amanye mfethu average mfethu ubona ukuthi kuyafana ngisho ngathi yovula icala indaba yakho ngezithathu serious yabo. So ngam-advise nje umntwana osekhaya ukuthi ungalinzi iphutha lokungena kuma-drugs. Ama-drugs are not good for anyone omdala omncane. Bese kuthi kubazali abanezingane ezikuma-drugs khulekelana abantwana benu nizoya ephasikeni manje niyofunda amazwi asikhombisa. Usabambela umntwana akhe igqubu lokuthi wahambe entshontshile kodwa uyothi baba bathethelele. Yabo siye ephasikeni manje usayothi mama bheka indodana bheka umama but ingane yakhe isemgaqweni it's been 10 years awukazi uyihluphe njengoba uzoyibheka ukuthi kona isaphila yini. Akubizi mfethu ukuzobheka umntwana la pheka ukudla nje lokwasekhaya. Njengoba sila emgaqweni we really missed ukudla kwasekhaya. Upheke nje ukudla kwasekhaya umazi ukuthi wayekuthanda uhamba umbheka itheki lonke lelo uzozumthola amapharayazana. Uzozumthole nje ufike ubona ingane yakho nje uyitshetse mntanami ngiyakukhulekela each and every time one day uNkulunkulu uyomphendula because mina kwaba umkhuleko kwaba ukuphendula komkhuleko engazi kahle ukuthi kwangewona wami kuphela babe khona nabanye abantu ababengikhulekela because nginomama mina abadayisa ematafuleni phethu ababethi kodwa ngane yami phuma kulento ipotential onayo we will pray for you. So ngiyazi ukuthi ukukhulekelwa kwangeve kokwami kuphela. So nje ngam-advise kakhulu umzali ekhaya ukuthi khuleka uyibize ngegama ngoba uNkulunkulu usazi ngamagama nasencwadini yokuphila kuyolotshwa amagama. Uma ubheka ukudlwengulwa kwengane yentombazane nokudlwengulwa kwengane yomfana idlwengulwa umuntu wesimami bese kuthi mhlawumbe le ntombazane idlwengulwa umuntu wesilisa ba affecteka ngendlela ezifana
eyifanayo yini emakhanda abekukhuleni ngokucabanga kwakho noma mhlawumbe ngo-experience yakho? Ngicabanga ukuthi kudependa kumuntu cause si-reacta ngey'ndlela ey'ngafani to different situations. Kodwa ngingasho ngithi ukuhlukumezeka sihlukumezeka ngendlela efanayo kuwukuthi lo wesifazane uyalimala. Cause umuntu usuke penetrator ngento engawona usize wakhe. Yena futhi mhlawumbe at some point usuke engakaze noma eseke walenza but kusuke kuyinkani yabo. Nalo wesilisa naye uyalimala spiritually, emotionally. Mhlawumbe futhi omunye uyalimala physically yabo. Cause phela sometimes usuke engafuni nokuvuka yabo. Thothi usuyashayeka yabo nje mina ingafuni ukuvuka ngoba phela izovuka kanjani lento. This person is supposed to be called umama. Umama ngilindele ukuthi njengoba ade engekho empilweni yami ngihlukumezeka funeka a rewrite labo wrong. Kuyinamhlanje mina noma asibhekana cause akakwazi ukuhlala nami njengoba sihleli kanje angibheke esikhuluma. I think every time mayingibuka ngoba akangibheki mina umama emehlweni nje. Yabo ngakhuluma naye ukuthi okay ngiyaxolela konke wakwenza but ngoba i-social worker lalithe mhlambe waba nenkinga naye esakhula njengoba usho ukuthi wahambe samncane uyofuna amadoko mhlambe wafika wathola umuntu oyemhlukumeza but akadilanga nalokho. So ngamncenga ukuthi try to deal with your demons. Bona ama-social worker, bona ama-specialist zama but ngoba ufuna isihlambulukelane kanje hamba uhlambuluke emsamo kokungenani. Yabo senze into eyinhlambuluko cause ngangifuna ukuthi between mina naye si manage peace cause end of the day she's my mother. Angifuni xa manga there was a time la ngangifisa khona ukwenza i-DNA because ngingakholwa ukuthi ngabe umama wami ngempela yini lo. Ngokubuka izinto ezenzeke ngayo, indlela ezenzeke ngayo. So i-effect ngicabanga ukuthi noma ingafani ncam kodwa ikhona yona. Uyabona nanokuthi komunye kuyamshintsha abantu besifazana ababuke ngenye indlela. Abanye mina ngifuna uqamba ngomama bengibazonda. Yabo until i-social worker lami laseNewlands ke lazama ukukhuluma nami ukuthi no, it's not like bonke abantu banjalo. Uzomthola nje umama oyokuthanda akuthande njengengane yakhe. Futhi kwenzekile. Nginoma enkonzweni bangikhonze nje ngendlela emangalisayo. Mangithi ngicela ukukhuluma nawe nginenkinga kanje uyahlala phansi angilalele. So uNkulunkulu uya provide la usuke uswele khona. Ngicabanga ukuthi kuzona zonke izimpi osuke wayinqoba kumele uzame ukunqoba le yakho nomama. Ngizamile kakhulu professor. Ngayikhulekela ngayifastela 2022 nyaka wonke. Every Thursday sinobaba umfundisi uMjunge wase Full Gospel. A very gifted man of God. Spiritual counseling is the best. Baba uMjunge ngahlala naye unyaka wonke every Thursday because besiba ne prayer meeting ngolesine ngo6. Bengihlala emission mina ukuphuma kwami rehab bengenayo indawo yokuhlala. Alikho ikhaya lalisangifuna, alikho isihlobo esasangifuna, ngangafuna umuntu nje yabo. So I had to make plans ukuthi ngithole indawo yokuhlala ngakhulunyana nobaba uNgcobo eNanda. Ubaba uNgcobo ke wangi-accepta ngahlala emission. Hlala emission house. Ngihlala nomunye unosisithola uyena wayewukhetha lapho. So ngangimsiza nje ndende yabo. So baba uMdungeke ubewumfundisi obebhekelele ya branch. So besiba nama prayer meeting every Thursday. Njalo ngolesine siyafasta, siyabuya la uzofika yena ngo5 sibe ne-hour nje le 1-on-1 before kuqale umkhuleko. So sikwenzele nje 2022 wonke. uNkulunkulu waphinde wathembeka wabuya uma because abantu bebemtshela ukuthi hey ingane yakho masiyibona sibuyelwe ithemba lokuthi nathi zethu ziyophuma. Setshelwa abantu ke emakhaya yabo. Ngoba nje there was a time la ekuthiwa wayegoduke khona nje wayevinjwa yonke umama kuthiwa kodwa wenza ngani. Lapho yena akaza ngibona wagcina ngimfonela wayiphika wathi akangazi kwaze kwakhuluma mina efonini kwayila ethi angifunela ukuthi azongihlanganisa nawe kwayila i-social worker lithatha lithi pho usho lana uthi awumazi thina sifisa uku-arrange ukuthi ufike la kube ne-family intervention sikwazi ukulungisa izinto ukuthi ke usaba yonke leyo nto yabo kanti vele ngase ngikuvezile because kuma relapse ami ngicathi ngangirelapsiswa yikona lento ukuthi ngangikufihla trying to protect the reputation yakhe only to find out ukuthi yena akanandaba nami
So ngagcina ngibona ukuthi lento it weighs heavy on my shoulders. Angiyikhulumi. Buka manje I'm 6 years clean. But kuwonke ama-attempt ami okuye ama-drugs ngangihlala 6 months 8 months ngi-relapse yini yayingisinda lento yayingisinda kakhulu i-rejection mangisondela kuyena drugging osopa uyangirejecta uyabo ingiphathe kabi leyo nto mfethu ngigcine ngibone ngazuthi hayi into engiyenzayo mina futhi no one is noticing futhi uma uNkulunkulu esekuncisha bonke abantu ukuthi bakwemukele sekukhiphela enkonzweni wayesekusala uNkulunkulu usebenza kanje uma ezokusebenzisa usebenzisa abantu abasha I always say this ukuthi uNkulunkulu noma isefuna ukusebenza ngawe professor uzobaqhelisa bonke labantu aba around wena uzobaqhelisa ngendlela ezibhlungu ngoba uzokuphuca labo juice ababancelayo qaluwe phelele umsebenzi ufelwe imoto babo akithi labantu ade besondezwa ukuthi kunezinto abayebenefita kuwena asikhathi sungenalutho sebeyaqhela anaka uNkulunkulu usefuna ukukusebenzisa uNkulunkulu mayizokusebenzisa mfethu usebenzisa abantu abasha empilweni yakho but uSathane mayifuna ukukhetha ukushanga abantu abadala that the difference yabo so uNkulunkulu mina ngicabanga ukuthi iyona ndlela ayisefuna ukungisebenzisa ngayo because nginezithembiso mina engangizenza ekukhulekeni kwami ukuthi uma unginika this chance nami ngiyathembisa njengoHana ngizokwenza ekufanele ngikwenze ngizohamba endleleni yakho ngizokhuluma amandla akho ngizoshumayela ivangeli lakho ngesikhathi usesemgaqweni usuphethe iBhayibheli kuwona wonke amavesi owekwawafunda iliphi lakuhlaba umxhwele elangihlaba umxhwele mfethu kwaba yiwona uSamuel oqala uchapter 2 chapter 2 lapha ko verse 6 and 7 ukuthi uNkulunkulu uyaprofisa abesecebisa uNkulunkulu uyamvusa nompofu othulini ethinta impaba ngezalini ayenzi ibe negama ebantwini ayihlalise namakhosi ngofakazi prof ngofakazi ngiyayithi mase ngihleli nezinceke lapha abafundisi impela inkuni malanga hey uthi uyabuka la hey itafula lelidili lidekiwe yabo bekuyinkonzo enkulu mhlawumbe conference mina ngalomzimba wami bekuthiwa hey uza ngala mshengo yabo sathazi uselela ihleli zodwa la aziyinsizwa ihleli zodwa lapha yabo ngithi ngeyinsizweni kuthiwa hayi uzabo nje mina singafika kunenkonzo ama-asha lapha angixhawula ngithathele iBhayibheli angiqondise etafuleni labafundisi kube yimina othi hayi hey ngiyakala awungenze ukuthi ikhona lento kwena ngempela yeah I believe ikhona prof ngoba kuningi impethu sifisa ukuachieve ngerathini siyafisa one day sibe nebandla lethu esiyongajajwa umuntu kulona because abafundisi failed us abafundisi basifeyila ngisho sesifika kubona sesiclean ke basifeyile they can't accommodate us sengishintsha amabandla kwaze kwawu3 mina ngoba nase full gospel ngagcina ngiphuma ngezathu ezithize kwangezona ke zokuthi eyiningi kwangezona zokuthi bangifeyilile but ibandla laselihlakazeka so I couldn't take any side ngathi ngcono ngiphume ngoba mangihamba nalaba uzophatheka kabi lo wayengi-accommodateile yabo nakhona eFaith Mission ngafike ngabona ukuthi i-input yami lana ibalekile cause yabo isimo sangishaya kakhulu lesokuthi uthi ufakaze kube kuthiwa into zabantu zibuyisa nini hey amabandla afuna ukufundiswa ngeaddiction abafundisi sifika nabantu bengcolile amvuma umuntu uJesu umfundisi asho kubelula nje kubelula professor athi hayi akafundi izwi ahlala isonto lonke nje engabhema ayitshela kuphi ukuphi lo muntu hayi lo muntu usemgaqweni njengoba ngimlethela lo muntu ngisuka naye la emgaqweni hlangane naye nje mina ngijike khona hawo nawo ndodo umfeni ngithi mina sami senkonzweni ngizokuphi imali masibuke yabo angifika nalo muntu ngimxhumanisa nawe mfundisi ngibheke wena ukuthi umlekelele lo muntu umsise hayi ngemali hayi ngani keze ngibatshela ukuthi ikhona indlela yokufaka abantu ema-rehabs engakhokhisa imali because mina ngiyakholelwa ekuthenini i-rehab ibaluleke ngokuthi ikususe for a certain time to your old environment ube clean kuqala uthole nethuba lokucabanga
bese ke masu clinic eqala sekufanele sidile nokuthi sishintshe mindset yakho ukuze ukwazi ukubuyela emphakathini. Understand? Ngoba abafethu abaningi bashawa i-mindset. Ukubuyela back to your community with the same perspective of life uzo relapse vele. Because impilo usayibuka ngalela lihlo lakho laka drugs, laka active addiction. Awusayibuka impilo ngokuthi okay mina as a recovering addict I must look for opportunities because ikhona izinto ezinhle esiphuma nazo lapha. Ukudayisa nje mina ngaphuma nake ku-active addiction. Ngikwazi ukudayisela into engekho mina uyithenge. Sengiclean ke angisebenzise leso skill ke in a positive way. Ngiyadayisa manje mansele ngidayisa amaphinifa. Ingubo, traditional attire, whatever customer elifunayo ukuthunga ngakufundela e-rehab. Business management ngayifundela e-rehab, Center for Healing. Ngaphuma ngine learners license lapha, ngaphuma ngine certificate sokuthunga, ngaphuma ngine certificate se business management. Imoto nje leyiphuma emsebenzini wakho. Emsebenzini. Hawu mfowethu insizwa ngo achieve license ngenze ngawo 2022. Ngenze license ngaphanda na imoto ngayithengela ukuthi ngikwazi uku-add emphantweni wami. Ngoba ngiya inhaler na. Yabo. So iskill lese ngaphuma mina I used to hustle to support my habit. Ngizohlula yini ke manje ukuhustleisha ukuthi ngiphakamise impilo yami. Yabo. Ukuphuma uhlala mfethu kuyimanje mina professor I don't have friends. I don't believe in friends. Ngikana wonke umuntu. Because umngane uzofuna ukuthi mayengazwani nawe nami ngingakuhlekisa. Beyibona leyo nto. Umngane uzofuna ukuthi mangenza into afuna ukuyenza naye okanye afuna ukungwisa kuleyo nto. Ngizothi mangimxoxela i-idea ayigxeke. Yabo. Umgomo nje ngayibekela wona ukuthi abangani anginabo. Angikholelwe emnganini. Because ngibonile kwa-active addiction ukuthi bekwabangani be-drug laba, abangani basuke ukhonto abayihlosile. Mase usenkingeni akuveli umuntu, akuveli noyedwa. Ade sasiboshwa ngafika ngisho elilodwa iphara usala i-CR ke ungakayi naseWestville. Once waye Westville uyazi kuphelile khona. Uyabo, ozukhishwe inkantolo. Yazi I think kuningi okusemgodla godleni wakho cause nakho ukugcina uyako Westville ezinye zezinto mhlawumbe besingayifisa ukuzazi uzohamba uyothatha inombolo ngokukhuphuka kwakhona. Sengicabanga ukuthi izinto zangolunye usuku lezi nanokuthi ke sesizozwa ngabantu ukuthi bayafisa yena ukuthi ubuye uzoshare ezinye izinto but engicabanga ukuthi osusinike khona isidla amaningi esakeni futhi kuyawukhanda umqondo futhi kuyahambisana nenqubo umgomo yala ekhaya eyokuqwashisa abantu ngezidakamizwa. Mfowethu nanohambo lwempilo yakho kubeka ngami ngathi ubungabhala incwadi ngempilo yakho ngoba ibingasiza abantu abaningi. Mhlawumbe mfethu lokugcina ebantwini ungafisa ukuthi nje sesigoqa. Sesigoqa mfethu elokugcina nje ake ngisho ngiye kulona impela lokugcina. Kunencwadi lapha kwabase Efesu 6 verse 10. Ethe lokugcina bazalwane qinani enkosini nasemandleni ayamakhulu. Nihlome zonke izikhali zikamoya ukuze niyomelana namaqhinga kaSathane. Ngoba uma sikhuluma nge-drug addiction sikhuluma ngoSathane. Umuntu obhema ama-drugs professor uyi-agent kaSathane one way or another. Uyathanda akathandi. Uma ubhema ama-drugs nje uyi-agent kaSathane, uyithuluzi usetshenziswa uSathane because ukwenzisa noma yini ekufuneka uyenze. You understand? So uSathane ke mfowethu waphucwa amandla eCalvary ngokukholwa iBhayibheli ukuthi uSathane waphucwa amandla. Esephuciwe amandla usenamaqhinga. Ingakho lithi iBhayibheli hlomani izikhali zonke khona niyomelana namaqhinga kaSathane. So thina ke njengabantu abakhona we are to pray for abantwana abakuma drugs, abasotshwaleni, abasezibhedlela, abasemajele. Siphume kwi-selfish prayer. Ngilelo nje ngalishiya nababukela emakhaya. I-selfish prayer is not a solution. Ukukhulekela izingane zakho nomndeni wakho kuphela. Lithi iBhayibheli ukukhuleka nokunxusa nokubonga akwenzelwa abantu bonke ukuze sihlale ngokuthula. Ngeke uhlale ngokuthula ungamkhulekeli lo mntwana wakamakhelwane odaka utshwala. Uzothi angadakwa kuthuke. Ngeke uhlale ngokuthula ungayikhulekeli ingane kamakhelwane eseyidakamizweni. Izokubona unekile intshontshe. Uzohamba ibona ukuthi walahla ushiye evuliwe iwindi ingene ekutshontshela. Ngobani? Awuzuba nako ukuthula ngoba wena mawukhuleka uzikhulekela wena wedwa.
nezingane zakhe ezingabhemi. Hayi ngiyabonga Nkosi, izingane zami njena ziyasebenza, zinezimoto. Akuyona inkinga leyo. Inkinga ukuthi uzohlala kanjani nalezo izingane zakhe ezizimoto ungakwazi ukukhulekela abanye abantu. So asiphume ku selfish prayer. Siqine emandleni eNkosi, sikhuleke mfowethu. Yazi kunezwi elithi uma bezithoba abantu bami baphenduke bafuna ubuso bami. Uthi uNkulunkulu mina ngiyawukuzwa imkhuleko yabo. Ngiphendule ngithethelele izono zabo ngiphilise nezwe labo. Izwe lethu liyagula professor. Liyadunguzela liyagula. Masikhuluma nge-addiction phela mfowethu, maningi ama-addiction. People are addicted to gambling. People are addicted to sex. People are addicted to people. People are addicted to energy drinks. People are addicted to drugs, alcohol. But i-addiction eqhamile nayi. Uthothi i-addiction it runs in a family. Ubaba ubhizi noBetway la noma utshwala, umama udlala uHollywood la imali ugcine engasakuthenga ukudla kwanele. Thenga ama-voucher ubusuku nemini. Akahlali namali ekhadini, mekwa nemali ekhadini uthenga i-voucher uyaphetha. Nangu usisi la ubusiness name addiction yakhe. Akekho kodwa onakile kunakwelo. Othi mayengenile kunyamalala izinto la endlini. Uhlanya likathale. Hayi uhlanya likathaya akekho linakile ngoba libukeka li-right. So i-addiction uthola ukuthi it runs in a family, but kunakwe mina ongcolile ngoba ngingcolile, mangingenile kunephunga, mangingenile kunento ekuzosala ingekho la. Laba bakwi-addiction bonke. Lo udla ama-energy drink aliphela usuku engayiphuzanga, ubhizi lo ne-gambling, ubhizi lo udla insuku yakhe, ubaba uyayiphuzela. But bona it's normal, ba-right. But how much they are spending kulezi zinto? How much, Professor? Yazi ukuthi I once counted to 700,000 engawubhema ngo-2016. 2016 kuphela ngoba ngangishaya isicapha lapha erenki yaseMngeni. Ngidayisa ngala. Hey, shaya isicapha ngiyadayisa. So imali engangiyibhema laphana yayila ko-400 a day. But ngathi mase ngiyibala it was 700 and something thousand. Ulibhemile million. Awu ama-million mfethu, it's been 11 years ngikune-insurance. Yikho becebe kanje abayisayo. Yikho futhi bebulala kanje. There's money lapha. Phela amaphara ayiphathi imali mfethu. Inkinga yawo iyodwa ukuthi lineli ihlala esandleni uhambe ngathi uyashela ngemuva. Uyo-exchange, uyoshintsha ukuthi ibe yilento. Ujebhule kuzizwe usemkhathini. No, hayi sibongile mfowethu ukuthi ufike uzosivakashela mfethu. Siyabonga kakhulu mfowethu, idla amaningi esakeni. Nina bendlondle nophapha ekhanda. Nina bakaMbhudu Bomvu, nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabela imbhedule, nina bentu lebanda ngodonga. Igama lami nguProfessor Ngwakamkhize. La singaphansi kwe-MPTV1 engosini How I Ended Up in Drugs, okuhlelo oluqwashisa abantu ngezidakamizwa. Njengoba umfowethu usumzwile eseshilo izimo impilo asekadlula kuzona, nanokuthi uma uke wangena ezidakamizweni kuthiwa awuphumi, kodwa uma usungaphandle uhlezi ulwa impi yokuthi ungabuyeli ngaphakathi. Okuyinto ke enzima engabhekana nomuntu leyo ekuphileni kwakhe. Zivele zingaka izinto eziyinkinga emhlabeni. Ngakho ke siyacela nicindezele usubscribe button, nicindezele nebell. Sibonile ukuthi niyithandile lento ukuthi silethe nama-recovering ama-recovering addict. Yeah, ama-recovering addict. Ngibonile ukuthi niyayithanda kakhulu, nikuthokozele kakhulu. Sizolokhu ke sizama ukubathola nabanye abazofika bezoshare izitori zabo nanokuthi baphume kanjani. Lokho sikwenza ke ngenhloso ukuthi uma unengane nawe phakathi ezidakamizweni, awukusebenzise lendlela abafowethu abayisebenzisile bakwazi ukunqoba, ukuze mhlambe nawe uzokwazi ukuthi ugcine aphume umntwana wakho, because ekugcineni izidakamizwa zihlukumeza kakhulu amalunga emndeni kunomuntu osuke eyibhema. Kangangoba ke umfowethu ke yena kuyamangaza okwakhe ngoba ubengenayo i-support structure noma i-support system, kodwa wakwazi uNkulunkulu amthwale. Uma ulalela ukusuka ekuqaleni azayophuma uhambo lempilo yakhe, ubehamba ebanjwe uNkulunkulu ngesandla ukuze kube namhlanje ngoba ezokwethula lobufakazi kwi-MPTV1. Engicabanga ukuthi hey into enhle kakhulu, nanokuthi mfowethu siyakubongela engathi ungaqena njalo mfoka baba, ukuze sizokwazi ukuthi nathi masithola ithuba lokuthi sihambele izikole ngoba sinokwenza sikuphathe mfowethu uzokhulumela ukuphila kubantwana bethu ukuze nabo bezogada
izinto ezingagcina zibawisela ey'dakamizweni. Ngakho-ke mawuthi aqala ukuba ingxenye yohlelo, cindezela subscribe button, cindezela nebheli, join membership ukuze nathi sizokwazi ukuthi sibe namandla okwenza izinto esingakwazi ukuzenza ngenxa yamandla esingenawo. Ngakho-ke sangincenga.